Sawubona inhliziyo yami. Awubheke nje usungibhayizise kanjani. Wangifaka wangithi shiqe obishini. La ngiyibuza khona imibuzo ukuthi ngabe ngiyahlanya na? Angazi, uwena kuphela inhliziyo yami ongangijaja, uwena kuphela ongangiphendula. Zolo lokhu bengisemathandweni, ngithandana noMgwazeni. Sithandweni olushisayo, kuyiphakade lami uMgwazeni. Wangiphula inhliziyo, ngavuka ngelinye ilanga eposte enye intombazane ku-social media ethi leli ithambo lamathambo ami. Hhayi-ke ngathola omunye umthobanhliziyo, igama lakhe lunguSipho. Cela ukukutshela ukuthi uSipho ngaqala ngiyidlalela laphayana, yashuba into yethu bakithi waba umthobanhliziyo, ngayithola sengifaka amazipho, sengisemathandweni futhi. Cela ukukutshela ukuthi uSipho khona naye wangiphula inhliziyo. Ngelinye ilanga ngavuka nje sitrenda kunenye yey'ntombi zakhe iposte amagama ethu ney'thombe zakhe. Bethi nje uSipho unoxhaxha lwentombi. Yaze yafaka ngisho nobufakazi ukuthi uSipho bekakhuluma ethini ney'ntombi zakhe. Yaphuka futhi inhliziyo yami. Kusukela lapho ngavela nengaconclude. Ngathi inhliziyo yami angeke ungitshene lutho futhi ngizovumela ingqondo kube yiyona eba in charge maqondana ney'ndaba zothando. Ngayitshela ukuthi uthando alukho. Ngaze ngathenga isiqopholozi seringi ngasigqoka, ngasifaka, ngathi phinde ungibone mina. Ngithi ngithanda umfana, ngithi ngithanda umuntu wesilisa, ngithanda ingane yomunye umfazi. Cela ukuntshela ukuthi ngikusaloyo period nje ukuthi vele angisafune umuntu ungahila ngaba right. Naku-ke phela imhlola sengiyithola sengigamanxile, sengithe shiqe othandweni. Ngoba inhliziyo iyangenza isilima, iyaqala kanje lento. Ngireceive a-call from ifoni kadadewethu. Hayi man, mengithi hello dadewethu, udadewethu akakhulumi, uthulile. Hayibo dadewethu seliqalile futhi liyakushaya yini lesoka lakho. Kwenze njani dadewethu? Ngibiza amaphoyisa, ngabe right? Kwenzakalani? Sengiyaphenika-ke manje. Kuvelane ekhaya kukhulume ingane kadadewethu encane. Indlu iyasha! Indlu iyasha! Iqede ucingo livaleke. Ukutatazela engakutatazela lapho ngifonela ama-firefighters asesikhoti. Udadewethu uhlala esikhoti. Hhayi-ke mangabe ngifonela ama-firefighters, ngiyawadirector, ngiyawachazela ukuthi akahambe aye kudadewethu. Hhayi ngempela ama-firefighters athi hhayi-ke bakhona nabalimele sithumela ama-ambulance. Ngithi mina angazi, ngiyacabanga ukuthi balimele because ikufona ingane encane yaqeda lapho yanqamuka ocingweni. Ake ama-firefighters athi hayi sizoza nama-ambulance nani. Cela ukukutshela ukuthi endleleni i-firefighter ligcine selingifonela ngo-video call. Lithi angibuke indlela le ngihamba khona ukuthi ngabe iyona indlela eya kadadewethu. Because udadewethu uhlala emakhaya esikhothi, akho ngisho nanemagama emigaqo. Yabona nje mangabe uhlala emakhaya kungenamagama omgaqo kahle hle. Ake i-firefighter ifike emzini kadadewethu. Lapho mina endlini ngisele ngemuva bafethu, ngiyaphenika, angizazi ukuthi ngizenze njani because ngithi ngizama ukufonela ucingo likadadewethu, ngithi ngiyafona akusafoneki. Uyayibona nje lonto lo sengiyakhala uSinkosi sami ngazi umntaka ma ulimele yini. Nkosi yami i-RDP yakhe eseyishune kahle kanje gaze kwenzakalani ngayo. I-firefighter mangabe ifika laphayana emzini kadadewethu, ifica hayibo awukho umlilo la. Akunako nje ukuthi mhlambe ke kwasha or mhlambe ke kwasha komakhelwane, bekufonela omakhelwane, akunasign yomlilo, akukaze kushe ndawo. Udadewethu atshela i-firefighter, igama le-firefighter uBhengu. Atshela uBhengu ukuthi hayibo weBhengu, mina angazi lutho, akukaze kushe la. uBhengu athi udadewenu uthi ufonelwe ingane yakho. Athi udadewethu hayibo ucingo lami selokhu ukuthini alina network, akuna network. Udadewethu mangabe ethi uyasearcha athola ukuthi ingane i-sim card iphambi ihlanezele. Kuthiwa ingane yathi yona biyenza i-challenge yokuthi indlu iyasha, ukuthi kumele utatazelise umuntu ukuthi indlu iyasha. Maseke ushintsha i-sim card nje, it's something like u-April Fool into zama-2000. I-challenge yokuthi indlu iyasha yama-2000.
I-firefighter ithi hey siyaxolisa-ke ukuthi i-state sonke sesidrivile kweza ama-ambulensi lana kweza obani bani iy'moto y'fike nje ziyalandelana kuthiwa kuyasha zithi izosiza. Kodwa-ke ngicela ukuthi ugade iy'ngane, ayikho into esizoyisho iy'ngane ziyingane ziyohlezi ziyingane. Ayikho into esizoyisho kodwa sicela ukuthi ugade iy'ngane zakho zingaphinde ziliphinde iphutha elinjengaleli. Eyi bafethu, the following day ngiyavuka umoya wami uphoxekile yabo, ukhathazekile ngale nto ade uvale ngilizwile izolo, into ade yenzakala izolo. Kodwa-ke iy'ngane ziyingane uzothini kulama 2000 enza ama-challenge. Kuvelane kufona uBhengu bafethu, i-firefighter. uBhengu angibuza ukuthi sekunjani, amaphaphu asehlikile yini, ukuthi kade ngiphatheke kambi ngodadewethu. Ngisho ngithi hey weBhengu, naku zidlala iy'ngane zicishe zisiqumba phansi zisiphathisa ngoshukela. uBhengu athi ubekangi-check ukuthi sengi-right yini. Ngicela ukunixoxela ukuthi ivoice kaBhengu ile voice le deck ethi bangabe ikhuluma ivelane ifulfile your soul. Yabona niyayazi leyo voice leyo umuntu esilisa evelane nje ikwenze angazi ugcwale, understand, usuthe udeli. uBhengu bekane voice enjengaleyo-ke. Ake uBhengu useyafona njalo, kuqale engathuleke check ukuthi awusunjani seku-day 2 manje. uBhengu azagcine selibhadlaza kudaba ukuthi kwathi ngale nkathi ekhuluma nami laphayana ku-video call nje wavelane wazizwa esemathandweni. Ngabe uBhengu akanayo umuntu esezozizwa esemathandweni. Abantu besilisa bayahlupha. Athi uBhengu hayi benginonkosikazi, bengishadile, unkosikazi ushonile. Sengisele ngedwa, sengihilile, bekade ngisathatha isikhathi sami ngihile, kodwa sengi-right manje, sengakujabulela ukuba khona komunye umuntu empilweni yami. Uyabona mangabe uBhengu ekhuluma nje kunalama minutes avukayo emzimbeni wami, understand, kunalo thando nami engilizwayo. Uyabona leyo connection ezenzakalelayo over the phone. Yabona le connection ngizama ukuyiziba kodwa i-connection ingazibeki, understand. Nawe uBhengu ula, uBhengu uyafona, uya-video call, uya-texta, uya-WhatsAppana. uBhengu ubhizi, umuntu omatasatasa nje ekufuneni luthando lwami. Ngicela ukunitshela ukuthi inhliziyo yami iphinde futhi isithathe isinqumo sokuthi manje yena-ke isizojola noBhengu. Sengithandana noBhengu-ke manje. Ngicela ukunixoxela intaba eningayazi. Sijola lana-ke efonini, sithandana efonini-ke mina noBhengu. Hayi-ke uBhengu angitshela ukuthi unkosikazi wakhe njengoba weshonile, washona enezikoloto, intahlantahla. Ubaba ngibone uBhengu bengazi ngale zikoloto. Unkosikazi bekayithatha behind Bhengu's back. Ngicela ukunishena, ngicela ukunitshela kuBhengu asho ukuthi hey kuzongithatha 9 months ukuthi ngikwazi ukukhokhela le zikweletu. Mase ngikhokhelile ngizoza lapha eThekwini ngizofezekisa into engikutshela yona, because amazwi a-cheap but u-action wona okhulumayo. Ngizokutshengisa ukuthi ngiyakuthanda ngempela, kusho uBhengu. Ayike ngempela ngilinde ukuthi hayi u9 months loyo, after 9 months uzoza kuBhengu eze la kumina. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi hayi ukulinda bekungibulala man. Yabona i-connection ebesikhona phakathi kwami noBhengu ibisinkulu kakhulu. Bese ngibawela, uyayazi ukuthi inhliziyo yami isithi nje ngisho noma kuthiwa uBhengu ngambona ebhekele, mangabe ngimbone ngamehlo wami, ngimbone ngo-C, ngiyojabula, umoya wami uyojabula. Like yabo emoyeni wami bengasakwazi ukulala kunalento ukuthi ngifuna ukubona uBhengu ngo-C. Ngifuna ukumbona ngo-C, but futhi i-pride ukuthi ngumuntu wesifazane inkulu ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyobona uBhengu. Kumele kube yena ozoqala mina azofezekisa lento ayishoyo ocingweni. Sho ukuthi uBhengu mangabe siqhubeka siyakhuluma lana ecingweni, uyangitshela ukuthi yena impilo yakhe nje yena uyahamba aye emsebenzini, mangabe buye emsebenzini ahambe aye kwi-book club. Nje uyimembe enkulu e-book club, yabona ubhizi nge-book club. Everyday uyaya khona laphayana, uyayithanda, like bafunda iy'ncwadi, yabona iy'ncwadi ze-philosophy, iy'ncwadi ze-psychology, like they read a lot kuleya book club yakhe. Ake ngicela ukukutshela-ke ukuthi uBhengu ungitshela ukuthi emsebenzini akasebenzi e-office. Nganginenhlanhla ukuthi ngathola yena lapha e-ofisini, baba nama-satellite office. I-satellite office idepend ukuthi babekwe kuphi, akusiyona indawo eyodwa, it depends ukuthi babekwe kuphi, but kuhlezi ku-around Escourt.
And then mase kuthi ntambama akwazi ukuthi abuye aye kwi-book club yakhe. Mekabuya kwi-book club uya endlini. Cela ukukutshela ukuthi ukufuna ukubona uBhengu kuye ngokuya kukhula. Kuye ngokukhula, angisakwazi manje ukugqiba. Ngicela ukukutshela ukuthi ngelinye ilanga ngiqale-ke manje ngisearche i-book club ese-Scott ekuyiyona i-book club ebhizi ekuyiyona impela e-registered. Ngiyisearche ngize ngiyithole. Like ngiyibona i-location ukuthi okay i-location ilana ikanjeni. Uyawazi u-Google ukuthi kutshengisa ngisho ne-building ukuthi injani umbala yakhiwe kanjani. Ngibuke yonke into ngibe ne-information about le book club yase-Scott. Ake mase ngithatha ifoni ngiyifonele i-book club. Sanibonani, umina uMrs Events. I'm phoning from office. I'm calling from GPA CEO yenkampani enkulu ebhala incwadi ne-publish incwadi. So sithanda ukuthi mhlawumbe singayixhasa i-book club yenu since you read a lot. Nabantu abaningi kwi-book club evuthiwe lapho eScott. Singathanda ukuthi siyixhase, but ngaphambi kokusixhase sicela ukubona ukuthi bangaka abantu aba-attendayo. Sicela nje nisendele at least i-attendance register ya 6 months. Ngibanikeze i-email. Sengicreate i-email eyifake, nga-create i-website. Angisho niyazi ngigudi ngento ze-technology. Nga-create i-website, ngabhala, nga-create abantu nge-AI. You know ukuthi i-AI, you can even create an image yomuntu. Ngabhala like ufakazi ngalabantu kuthiwa yini konje ukuthi mina kanjani le book club ngangine book club ngangithanda ukufunda nenkampani yangisiza kanjena yabona nje ngabhala into eziningi ngabhala nange book club yethu ngabhala nama reviews. Kwenziwa yimi konke lokho. Ake ngempela i-book club uyahamba yo check i-website yethu uyabona ukuthi hayi lento le ikhona iyaphila. Yaseke ingisendela i-attendance register. Cela ukukutshela-ke mangabe sebengisendela i-attendance register kwi-book club, hawu mangabe ngithi igama likaBhengu liyavela. uBhengu is there kwi-attendance register, uyafika every day. Mangabe bebhala kwi-attendance register, they also write their cell numbers as well as their signature as well as their name and surname. Nangu uBhengu ya correspond. Nansi inamba kaBhengu. Hayibo, this is an honest man. Understand? Yona inamba le nginayo. uBhengu uyaya ngempela kwi-book club every day. Cela ukuntshela-ke umina-ke lo ngithatha i-trip ngiya eScott. Ngiya kule link esinayo eyodwa ekwi-book club enginayo mina noBhengu. That's the only thing I know about uBhengu. Ngihamba ke bafethu ngeScott ka I'm driving lana ngidisguisile angifuni ukubonakala. Mangabe ngifika lapha eScott ngifike ngipake ngaphandle kwe-book club uqamama nje uqamama. Hayi sifike isikhathi leso uBhengu asayina ngaso ngimbone ngempela iNkunzimalanga. Nansi iNkunzimalanga iyasondela ngiyibone. Yo umoya wami kube ngathi khona into eyenzakalayo ngimbona akamuhle uBhengu in real life. Yazi ngizwe kuba nalento esicosololo ngaphakathi. Ngibuyele ehotela la engibhukhe khona bafethu. Ngibuyele ehotel mengifike ehotela ngiyacabanga ke manje. Ngiyacabanga ukuthi kuzomela ngikuthole la uBhengu ahlala khona. Ngizokuthola kanjani? Ngizothi mangabe ngithi ngiyamlandela mhlambe suspect something mhlawumbe ngiboni because angimasi uhlala emakhaya, uhlala edrobheni, uhlala kuphi mhlawumbe uzosuspecta something. Ngicabange bafethu uze kushaye isikhathi sokuyelala. Ngiyacabanga la ngenze njani mhlawumbe ngithini ngoba inumber plate yakhe sengiyibonile sengiyithathile. Mhlawumbe ngithole someone ka Department of Transport ozongitholela i-address yalo muntu ngimkhokhele. Ngenze njani? Kumele ngenze njani ngempela? Ngicela ukuntshela ukuthi egcineni kosuku ngagcine ngutholile umuzi kaBhengu ukuthi ukuphi. Sengiyamazi ukuthi uBhengu uhlala kuphi. Ayi bafethu ngithi ukumlandela kweintsukwana uBhengu bafethu ngimshaya kancane ngimlandela kancane ngiyambona bafethu indoda iya kwi-book
club, akukho le yakhona. Indoda iya lapha ey'ncwadini kuphela, uya kwi-book club abuye ahamba endlini yakhe ngase ngiyigada indlu yakhe engathi ngiyi-surveillance camera. Kungena uBhengu kuphela, akekho umuntu ongenayo, akekho umuntu ophumayo kuleya muzi. uBhengu uhlala yedwa ngempela. Eyi bafethu, ngenkathi ngiloku ngimbona uBhengu, ngimbuka bafethu, ngimbona eyongena kwi-book club, eyongena emzini wakhe. Kwaba nalento mani engathi ngaze ngiyithole, kube ne-skin contact, yabona, ngiseduzane noBhengu. Engathi ngamsondela uBhengu, engathi ngingalala eceleni kwaBhengu, engathi uBhengu angangihaga, engathi uBhengu ngingamhaga. Yabona, kube naleyo nto nje engqondweni yami ukuthi engathi nje ngingamthinta noma kancane nje, noma ngimthinte kancane nje, noma ngilala eceleni kwakhe uBhengu. Into engizoyithini le? Ngicela ukunitshela ukuthi mina lo ngaqubula omkhulu umlilo. The day uBhengu bengazi ukuthi uyasebenza. Lo mlilo ngiwuqubula kanjani? Ngithumele elinye lamaphara. Iphara likaze lihlangane nami, lazi nje ukuthi kunomuntu engamkhokhela, nalo muntu akangazi, ngamkhokhela ngathi akhokhela amaphara ukuthi aqubule umlilo endaweni thizeni engeke kuze kulimala abantu. Iy'cishamlilo zonke-ke zaseSikhothi beyiphumile zi-athende lo mlilo. Ngisho ney'cimamlilo ezazi-off the day zayiphumile ziyo-athenda umlilo. Cela ukunitshela ukuthi mina ngasala nganqamula ugesi endaweni la ehlala ngakhona uBhengu. Ngawisa ugesi, nganqamula ugesi ukuthi kube mnyama nje endaweni ingabonakali lutho. Ngase-ke ngiyangena endlini kaBhengu. Besiside isikhathi uBhengu ngimbukile ine-distance, ngimbuke ngena kwakhe ngaze ngabona ukuthi cha, i-alarm alikho lapha kubo kaBhengu. Ngicela ukunitshela ukuthi emva kwaloko mangabe ngingena kaBhengu, ngifika emakhishini laphayana, uBhengu mengikhuluma naye over the phone njalo ntambama uphuza ubisi njalo before alala. Akwenzeki ukuthi angaliphuza ubisi, uphuza ubisi njalo mangabe sembhedeni, athatha iglasi ayibeke eceleni kombhede, mase-ke uyazumeka. Iyona nto ayiphuzayo nje uBhengu, uyalithanda ubisi. Ngicela ukunitshela ukuthi nebhokisi lobisi ngangifake amaphilisi e-depression plus nephilisi lokulala. Yabo, iphilisi le-depression mangabe uzolixubanisa nephilisi lokulala lizokwenza ukuthi umzimba uphumule kahle. Umuntu mangabe evuka ekuseni angazizwa engathi uphuza amaphilisi okulala overdosile, lakho usavuka usazela, angayizwa loo nto leyo, because iphilisi le-depression lizokwenza ukuthi umzimba urelaxe, ube mnandi. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uBhengu mangabe njalo ezophuza ubisi lakhe, ubisi lunalento zami. uBhengu afike ngosuku lokuqala liphuza ubisi alale. Angimxolele usuku lokuqala ngoba bekade bephuma empini beyobhula umlilo. Ayisuku lesibili ngimxolele, losithathu ngimxolele. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uBhengu ngimfikele ebusuku eselele ngosuku lesi-4. Ngifike ngilale eceleni kwakhe embedeni. Ngigqoke ilingerie, ngilala eceleni kwakhe uBhengu, gqoke ilingerie. Ngingene phela naye engubeni, ngimbamba uBhengu. Yabona, mase ngigqoke ilingerie ngifuthe amakha anuka kamnandi. You know ukuthi umuntu mangabe ezwa a certain smell elele ebusuku, loso smell leso akasikhohlwa, siyastaka engqondweni yakhe. Ngisho noma kuthiwa ungaphupha ismell thizeni, ekuseni mangabe uvuka loso smell leso siyastaka engqondweni yakho. uBhengu ngisho ulela uthe janjalazi amaphilisi amvithizile. Ngicela unixoxela ukuthi umina njalo ngifike ngilale eceleni kwaBhengu. Ngiyalala bafethu, sengibhukhile isikhathi eside la eScott. Sengize ngabhukha ngisho nomqasho monthly rental, ukuthi a fully furnished rental, ukuthi whenever ngifisa nje ukuzolala eceleni kwaBhengu ngizolala. Ngokuhamba kwesikhathi ngafisa engathi ngingenza inkonzo yekamera noBhengu. Uyayibona loo nto leyo? Engathi ngingenza inkonzo yekamera noBhengu, engathi nje ngaba khona into esiyenzayo, sengiyifisa inkonzo yekamera noBhengu. Yabona, ukulala eceleni kwakhe kuphela bengingasanele. Ngabuyela emuva-ke kwi-drawing board ukuthi ungenza kanjani inkonzo yekamera nomuntu olele, o-out, othe janjalazi. Ngayithola into zakhona. Angeke ngimtshele amagama alamafutha lawa ngoba nizobe seniyawafuna.
noma thiwa umuntu u-conscious, noma thiwa umuntu ukuphi, khona into okwazi ukuthi umgcobe yona ngale kwempambosi. Kube khona into okwazi ukuthi umphakamise ulimi uyifake ngaphansi kolimi. Lo muntu leyo noma thiwa ukuphi, ingqondo yakhe ijubalele, ingqondo yakhe ayikho, kodwa nizokwazi ukuthi nenze inkonzo yekamero. Nizokwazi ukuthi nenze inkonzo yekamero naye. Imizwa yonke izobe ingqondo ihambile, kodwa imizwa yonke ifocuse la enkonzweni yekamero. uBhengu-ke kuyena lento le usuke ephupha, yabona, usuke ephupha, uyabona, usuke ephupha, amehlo asuke evalekile, akaboni ubuso bami, akazi ukuthi ubani le ntombazane enza inkonzo nekamero naye. Kube ngathi uyaphupha nje. Sho ukuthi ebusuku mangabe sengiqedile sengihamba, ngangivelane ngispraye iperfume ukuhamba kwesikhathi. Ngifuna ukuthi uBhengu iluku le perfume isho imkokothela, ikokotha ekhanda lakhe usuku lonke, agcine sengithanda engangazi ukuthi ngubani, afole in love nale perfume. Ngicela ukunitshela ukuthi ngilokhu ngisamvakashela uBhengu. Ngidlulisa iy'nsuku ngigoduke, ngibuye because kuBhengu ngisuke ngitshe ethi hayi Bhengu, ngihambe nomsebenzi, mekabona ilocation angayazi endlini, yabo mesenzela ama-video call. Ngibuye endlini ukuze kubhalanse, kubonakala ukuthi ngibuyelile endlini. Ngicela ukunitshela ukuthi uBhengu kuwona konke lokhu useyakhuluma ukuthi hayi ingathi izinto zami seziyaqonda, sengizoza ngizokubona manje. Sengizokwehlika ngizokubona. Inamba face ngijabule in yabona, understand, ngijabule sesobonana noBhengu. Kanti uBhengu ngelinye ilanga ngiplane ukuthi ngimvakashele ebusuku. Kanti uBhengu ngalolo langa akalithathanga ubisi lakhe. Wabuya nje nephayinti lobisi emsebenzini. Wekade angazi bekaphuza ama-rusk noma bekenzani ngobisi, wabuya nalelo phayinti waphuza lona, wangaphuza lolu bisi lolu lidakiwe. Mina mengifika ebusuku, hayi ngifike njengenjwayelo, uBhengu lele ngiqalaze ngingene embhedeni, ngithakhe in. Akaphaphama ngayini uBhengu, waphaphama uBhengu. Sibongile, wenzani la? Sibongile, wenzani la? Dwe inkukhu inqunywe umlomo. Sekumele ngikhulume iqiniso-ke manje ukuthi mina vele kudala ngikuvakashela, angiqala ukukuvakashela. Inhliziyo yami yababuhlungu, uthando lwethu noBhengu seliphela kanjalo. uBhengu athi you are not well, awuphilile kahle engqondweni ukuthi ungenza yonke lonto leyo egameni lokuthi wena bukade une-pride yokuthi mhlampe ngiyokwazi ukuthi uze la kuqala kunami. Cha, awuphilile kahle engqondweni, angeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngithandane nawe. Cela ningichazeleni nonke ukuthi nani ningibona ngihlanya yini, noma uBhengu uyena umuntu obehlanya. Cela nje ningicacisele lapho ukuthi nani ningibona ngihlanya yini, noma umuntu ohlanyayo la uBhengu. Inhliziyo yami iyona-ke engifakile kulona lonke lolubishi. uBhengu wathi uyangixolela angeke angibophise, kodwa nje wangitshela ukuthi ngiyahlanya. Into ebuhlungu-ke ukuthi kanti ngenkathi mina ngiyitika ngiyithathela isithelo lapha kuBhengu singavumelene, washaya iqanda uBhengu, kwahlala ingane esiswini. Ngikhuluma nje ngikhulelwe ingane kaBhengu. uBhengu uthi chitha lonto, angeke mina ngibe no-baby mama ogulayo ekhanda, siyofika kuphi. uBhengu uthi mangabe ngasichithi isisu uyongivulela icala lokuthi mina ngamnyukubeza, sho ukuthi ngayithathela isithelo kuyena ngongenhloso. Kwenziwa njani mangabe sekunje? Ngenze njani mangabe sekunje? Ngicela ningitshele down below ku-comment section. Ngizosibeka lana-ke okwanamhlanje isitori sethu iyolala ibone ney'tori ney'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.